there are two things that are missing to us as Christians. Siyathandaza futhi imithandazo yethu iba answered. Siyahlabelela futhi ukuhlabelela kwethu kuyafinyelela kuNkulunkulu osezulwini. And we even celebrate. Must celebrate akuzwakala ukuthi we are celebrating. I've realized ukuthi empilweni zethu kulahlekile, silahlekelwe uthando along the way. When you are speaking about love, you are speaking about God. Mawukhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma ngothando. Ngamanye amazwi awukwazi ukuxoxa ngothando kanti awunawo umoya kaNkulunkulu obusa kuwe. Uma ke kwashoda uthando uNkulunkulu akekho. uSathane qeda uthando phakathi kwethu. There is no love. You can't even celebrate for any testimony for anyone. Uhleli right now. Ingqondo yakhe ikhumbuza every day about the things ezenza omunye umuntu. Uthi yambona lo noma engahleka kodwa nakha akakwenza. uSathane uhlale ekuvulela your own diary. Njalo mawenziwa izinto ezimbi, let me tell you, ubhala ngisho phansi ukuthi wangenza ukuthi ungema ngela ngelokuthi. We can't forgive. Le message akusiyo nomunye umuntu ongakholwa eyethu. Uthi umoya ongcwele asikwazi ukuxolela. Noma ingashunyelwa kanjani le message yoxolelo asikwazi. I've realized short uthando. Makushort uthando, short uNkulunkulu. Ngoba uyena yedwa onamandla okusilekelela noma okukulekelela ukuthi bekulimazile ufunde ukudlula. Ningakuvumeli ukufa. Going down to your grave. Ufe nama grudges. Ufe with your pride. Noma usubona ukuthi kumele ngabe uthi ngiyaxolisa akukhonakala. Kunemizi ephelayo ngikhuluma nawe right now. Kuhlulakala nje into eyodwa kube khona uthi I'm sorry. Akekho ufuna ukwehlela ngenzansi. Imndeni ayibhekani. Abazali ababhekani nabantwana. Bavulelana amafayela. Kubi. I know ubuhlungu benziwa kuwe. But ukusiza ngani to hold grudges? Ukusiza ngani ukungadluli entweni? Ukusiza ngani ukungakwazi ukuwelisa? Benzo introduce umnikazi we-forgiveness namhlanje ntambama. Umnikazi okufunda ukuxolela uNkulunkulu kuphela. uJesu waseNazaretha uyena yedwa ofundisa umuntu ukwazi ukuxolela. Uma singenaye siyakugcina ngokuxoxa kuphela. Uthando lu-action. Make wagcwala uNkulunkulu kumuntu. Uyena okutshela ukuthi hamba ohlala nalo phansi uxolise. Sometimes asixolisi ngoba singoniwanga noma sisixolisi ngoba mhlambe ukuthi ithini esonile, sike sixolise nabo basoniwe. For the sake of what? Peace. Love. Namhlanje kunengane esezathatha izinqumo zokubulala abanye abantu. Babulela ukuthi wabulala omama obaba ebathakatha ingakho sinje. Wazi kahle ukuthi akaze kwenzeke lokho. Uthatha ububi wazi wafunza ngisho abantu abarong. Namhlanje sinakuthula. Munye umlamleli uKristu Jesu. Asivumelene umoya kaNkulunkulu osezulwini usibuse. You know, kunabantu who are good even when they take your phone bakhuluma bobi. Imndeni ayibukani. Babambelana amaqhubu.
baze bathi ngabula ubaba ubani, uyena obulela ubani, umamncane ubani owenza u1 no2 no3. Bantu bami, akuhlale wedwa uzihlole. Namhlanje kunomuntu ongasenalo ngishiya ikhaya uhleli yedwa. Mawuthi uyabuza wezwa kuthiwa. Mina I am saying no matter even the evidence that you have, akunamphumela ukuzonda umuntu ne-evidence that you have. Ukuze ukwazi ukufunda ukuxolela, zixolele wena kuqala. Ngoba uma ungakwazanga ukuzixolela wena, awukwazi ukuxolela omunye. Ithini lento yokwazi ukuzixolela? Pastor Phakis ithi thatha isibuko usibukise kuwe. Uthi mawusibheka lesibuko ubone ukuthi uzobabona nofakazi noma uzozibona wena. Uzokwazi ukungena kuyigumbi lokuzixolela ukuthwala itshe ongabe kade walibeka. Isitha senjabulo yakho uwe. Ngicela ukunithuma namuhla. Hambani niyofunda ukuxolela. Sit down with your wife. Sit down with your husband, with your father, whosoever in your family. Uyazi na ukuthi nisele kwenu abazali sebanishiya nisele nibabili. Umzondelane umfowenu. Angikugaranti ukuthi lo muntu ozombiza uhlale naye uzoxolela. Umusa ukuthi wena ufundile ukwazi ukuxolela. Naye umusa uzokwenza njani? Uzomfica.